Phinde nibingelele nje namhlanje ngaleli thuba ngalo mzuzu ngaleli hora. Sibonga umkhulu omangalisayo, umkhulu othembekile, umkhulu wesabekayo, umkhulu oyingcwele. Sibonga umnini mandla wonke ngokusivusa, ngokusigcina, ngokusinakekela, ngokusondla, ngokusigqokisa, ngokusivikela, ngokusenzela konke okuhle ngaso sonke isikhathi. Udumo maluye kuyena umkhulu wesabekayo ongabonwayo. Namhlanje nje uNkulunkulu bekutshela kakhulu enhlizweni yami ukuthi asikhumbule ukuthi yazi into uma uyinikezwe isitha siyakuphuca yona. Isitha sinendaba nokuthi sokunikeza okuthize. Well, sisuke sifuna something in return. Sizokunikeza imali, sizofuna something in return. Sizokunikeza ukuduma, sizofuna something in return. Sizokunikeza okuthize, sizofuna something in return. Yazi yonke into bantu baNkulunkulu lapha emhlabeni evela kuNkulunkulu kahle kahle mahhala. Let's say for an example isithunywa sikaNkulunkulu nje umfundisi noma uyashumayela, uzophila ngabantu, uzophila ngokunikeza, uzophila ngezipho, uzophila ngazo zonke izinto ezimahhala because zisuke zivela kuNkulunkulu. uNkulunkulu esebenzise leso sandla, esebenzise leyo nhliziyo, esebenzise lowo muntu, esebenzise lelo dokodo, lelo elivumayo ngomzimba walo, elivumayo ngamandla alo, elivumayo ngayo yonke into uNkulunkulu alibusise ngayo. So abantu baNkulunkulu sometimes uyakusho ukuthi lo msebenzi ngunikeza uNkulunkulu, ngiyajabula nani. Kepha uthola ukuthi lo msebenzi loyo wenza izinto ezi-wrong ngawo. Imali oyisebenzayo la uyayiphuza because yabona into uma uyinikezwe isitha sizokuphuca because yonke into bantu baNkulunkulu ephethwe ubumnyama iyodwa, iyikhaya elilodwa. Abaphuzayo noma amathaveni, kuba ama-clubs, kube zona zonke izinto, whether isaluni, ekhanda, bonke because bonke babelonga kwi-department eyodwa ngithi, bonke babelonga kwi-location eyodwa ngithi, let's say bonke babelonga lapha olwandle, bonke babelonga laphaya. So bonke vele bazokunikeza something baphinde bakuphuce. Uthi unikezwe uNkulunkulu umsebenzi, let's say usebenza eJaldini. Leyo mali leyo uzoyisebenza lapho bese uyahamba uyiphuza uyidaka yonke. Immediately uzokunikeza le mali phinde futhi uyakuphuca ngokuthi usuyinikeze bani loya muntu loyo odayisa utshwala. Umama uyangichaza loya muntu odayisa because uthi akunestress nani impilo yakhe. So isitha sikunikeza something siphinde sikuphuce, sikunikeza something siphinde sikuphuce. Uthi le moto nginikeze uNkulunkulu kodwa le moto le usayikhokhele installment, futhi le moto le wenza amanyala ngawo, le moto le wenza ucansi kuyona, le moto le. So isitha sikunikeza something siphinde sikuphuce because ukunikeza kwaso something sisuke sikunikezela ukuthi wenze okubi kokubumnyama, wenze okubi okuzokungcolisa, wenze okubi okuzokususa uNkulunkulu. Because ubaba sekwasho something kwathi yazi kwafika izwi nje kuye lika Sathane, wathi yazi abantu bayitshela ukuthi mhlawumbe kuzofika izwi libhongayo. Imini uSathane cha, uthi nje ngizwi nje lihle nje ongazoyitshela ukuthi uNkulunkulu, ongazoyitshela ukuthi into enhle. Athi yazi mina umuntu ngingammunisa ilotho ngenzela ukuthi asuke uNkulunkulu, umuntu ngamnikeza imali enkulu ngenzela ukuthi asuke uNkulunkulu. So isitha sikunikeza something siphinde sikuphuce. Fana nama situation yazi ngiyengibona even nalabantu laba khona lesi story engangisithanda kakhulu nje kusibuka lesi sithi I blew it. Laba bantu laba bathola amamiliyoni kodwa ethola ukuthi uyayibhubhudla ayispende within a year aphela amamiliyoni. Most futhi yabo le mali bayispende ematshwaleni, most yabo bayispende kwizinto zobumnyama. Bese kwaziwa ukuthi usibani bani unemali hayifihli phela imali. Uthi nje waqala nje wayithenga ngayo, waqala nje because yakhe Sara ngithi yakhe uSathane, waqala nje wayisebenzisa wathenga ngayo. Ngaphela ke sekuzoba njalo. That is why abantu baNkulunkulu kumele siqikelele ukuthi ngaso sonke isikhathi yonke into siyayikhulekela, yonke into siyayibiyela because njengoba uSathane wafika aqala lapha emhlabeni usazitshela ukuthi unegunya, une-authority kuyona yonke into. Njengoba ebona ukuthi okay uphethe upresident uyambusa, uphethe abasepolitiki, uphethe zonke izinto uyayibusa, usebona ukuthi usenegunya nakubazalwane, usebona usenegunya nakubafundisi, usebona usenegunya nakubona bonke abantu kuyona yonke into. Kanti cha, akunjalo abantu baNkulunkulu because isandla saNkulunkulu ehlezi sisebenza ngaso sonke isikhathi, isandla saNkulunkulu ehlezi sisiza, ehlezi siphilisa, ehlezi sisindisa, ehlezi senzela konke ngaso sonke isikhathi. So abantu baNkulunkulu azi ukuthi lento nayo uyinikezwe obani because uNkulunkulu ngeke kunikeze into efuna ukuthi uyilimaze ngayo. uNkulunkulu ngeke kodwa uzokunikeza into efuna ukuthi wakhe. So umsebenzi bowunikezwe uNkulunkulu uzobona ngisho imali yakho uyayikhulekela, mabuya nayo ekhaya masuqedile ukuyikhulekela uzobona izosebenza kahle. Ufuna ukwakha uzobona kuzokwenzeka, kuzokwakheka. Ufuna ukwenza njani, ufuna ukuyolobola uzobona kuzokwenzeka, uzoloboleka. Ufuna ukwenza ngenxa ukuthi uyikhulekelile, wazila ukudla, wabona ukuthi ngempela lo msebenzi uvele kuNkulunkulu. Izothi ifika imali yakho month end uzokwazi ukuthi uyihlakaze uyihlukanise ngendlela efanelekile, ngendlela othanda ngayo nangendlela ezoba usizo kuwe. Ukhokhela umalume imoto, uthenga igroceries, zonke izinto because konke ubuhlakani sibuthola uNkulunkulu. Masazi bantu baNkulunkulu ukuthi into evela kwisitha siyakuphuca yona.
into evele kubumnyama siphinde siyithathe. Athi umuntu kuyaphoqa phela ukuthi ngidayisa utshwala ngobani ngiyalamba. Athi kuyaphoqa ukuthi ngidayise ngomzimba wami. Yabo le mali ngoba uyithola ngobumnyama izosebenzela ubumnyama njalo. Because uyinikezwe isitha futhi esizokukhomanda sikutshela ukuthi yisebenzise kanje, yenza kanje. Kuzoba bukhuni ngisho ukuthi unikele. Ngiyakuthembisa into onikezwe obona ubumnyama ngeke izisebenzele ukukhanya. Into onikezwe yona usathana ngeke izisebenzele ukukhanya. Uzothi umsebenzi uprovide uNkulunkulu. Uthi semele uyokhipha ishumu zingakhipheki vele isipendeke yonke imali. Uthi sewufuna uyonikela, ufuna ukuyopledge, ufuna ukwenza kungenzeki because awunikezwanga vele uNkulunkulu le mali. Kodwa kaNkulunkulu kuhlezi kusebenzela yena, kuhlezi kukhazimulisa yena, kuhlezi kukhothamela, kuhlezi kusebenzela ukulunga. So buka ke qaphela. Awuthatha ukubheka impilo yakho ukuthi imali yakho uyisebenzisa phi. Lo msebenzi osebenzayo uthi masuholile wenzeni ngemali yakho. Bese umuntu engasebenza ahola imali enkulu uthola ukuthi uyayispenda iveli phele engenzanga lutho. Holo 60,000 kodwa akakhile akanalutho. Kunalokho imali yakhe nje mhlawumbe idliwa amantombazane, ife umfana, intombazane imali yakhe nje uningi abantu baNkulunkulu kwehlukahlukene. So kona konke zibuza ukuthi lo msebenzi ngampela ngabe ngunikezwe uNkulunkulu yini. Ngampela lo msebenzi uvela kuphi? So sidinga ukuhlakanipha abantu baNkulunkulu ngaphezulu zonke izinto. And akuveli ngokucabanga kwakho, akuveli ngemfundo yakho, kuvela ngokuqala kokwesaba uNkulunkulu. Bese njalo isho njalo incwadi kaJob 28:28 ukuthi uqala kokuhlakanipha kungumesaba uJehova, ukuqonda kungudedebini. So sithe siyakunikeza imali siphinde sikuphuce. Isithe siyakunikeza umsebenzi siphinde sithi lo msebenzi le ngemali oyiholayo uzokwenza u1 no2 no3. Because wasemunye udadewethu nje wathi engena kule moya yokuba isangoma nanani uthi wathi ngizonihlabela kanjani because angisebenzi. Bathi oh okay wawuthola la ngempela umsebenzi and wathi sewutholile baphoqa ukuthi okay usutholile ke manje umsebenzi sicela usihlabele sicela usenzele ukuthi because vele imali vela kubona bahola bonke ama department and uzubona abantu baNkulunkulu ukuthi sekuphela bomnyama kanjani. Ubabuka ngisho abantu abasebenzayo manje sebegqoka ublack. Because ublack represent i-darkness, or represent ubumnyama, or represent bonke labo fonyami, opay joy, zonke lezi zinto ama-insurance, bonke abantu sebegqoka ubumnyama manje bobuka lapho ukuthi it's a sign ukuthi yonke into isibuso obumnyama ngendlela eyisimanga. So abantu baNkulunkulu asiqaphela sivuleni amehlo. Lo msebenzi unikezwe ubani? Leyo mali unikezwe ubani? Leyo mfanelo unikezwe ubani? Leyo moto unikezwe ubani? Leyo opportunity unikezwe ubani? Because if unikezwe uNkulunkulu uzokwazi ukuthi uhlele impilo yakho, ukhokhe ikweletu zakho, uhlele impilo yakho, ulungise ikhaya lakho, uhlele impilo yakho, wenze izinto ezinhle ezibalekile ezizoba usizo kusasa. Kepha if lo msebenzi lo unganikezwe uNkulunkulu ngiyakutshela uzoyispenda leyo mali, uzoyiphuza, uzoyibheba. Ngoba imali enikezwe uNkulunkulu ngeke uzuyibheme. Imali enikezwe uNkulunkulu ngeke uzuyiphuze. Imali enikezwe uNkulunkulu ngeke uwenze okubi ngayo kodwa uzokwenza okuhle ngaso sonke isikhathi. Uhlule ngisho nawe kuphi umuntu ekucela nje ethi ngilambile. Akhala umuntu ngendlela, akhala umakhelwane ngendlela, uthengile igrocery ingaka. Mhlawumbe udlala ngisho istokfela impuphu zu10 kodwa nje uyigodle zizeyibole lapha unenhliziyo embi. Kona konke abantu baNkulunkulu zibuza ukuthi lo msebenzi onawo unikezwe ubani? Konke onakho unikezwe ubani? Uzobona indlela ekusebenza ngayo around impilo yakho ukuthi ngampela nginikezwe uNkulunkulu, ngampela nginikezwe uSathane. Ngoba uSathane uyanikezana izinto kakhulu futhi noNkulunkulu uyanikezana izinto kakhulu futhi. So zibuze ukuthi lokho nako unikezwe ubani? Uzobona ngendlela okwenzaka ngayo nangezenzo ezenzakala empilweni yakho ukuthi ngempela nginikezwe ubani. So abantu baNkulunkulu namhlanje ke lethuba umzuzu ngalelo hora ezinkulu ezimnandi ndaba zombuso wezulu sithi abantu phendukani. Umbuso wezulu sosondeni ihlengo nesinto sinebhabhadiswe ngokuphela kwezinto zonke sekufikile kanti ukufa kuseduzane kakhulu ngokuphuca leli thuba lokuthi ukwazi ukuthi uphenduke usindiswe. Masibhabhadisweni abantu baNkulunkulu, masiphileni siphilele uNkulunkulu, masindisweni, masivume izono zethu, masikhole, masimkhethe uKristu khona sokwazi ukuthi sihambe naye ngelinye ilanga singasali sithole ukuphila okuphakade ngoba yonke into isiprepared for thina ekhaya ezulwini. Ithina kumele siyilungise nje kuphela njengomlobokazi ohlotshisele umyeni silungele ukufila ukuhlala nenkosi siphile ngona phakade. Inkosi ibe nani nibusise inisibekele hlala nazi khona ezinye inkundla zokuxhumana uTikTok uLehle Themba, Instagram uLehle Themba Wende with I am Mzobe, Facebook uLehle Themba Mzobe, YouTube uLehle Themba Mzobe. Inkosi ibe nani nibusise inisibekele inqinise azi onakho nike ubani ngabone kuNkulunkulu noma uSathane. uNkulunkulu akunikeza izinto ezoba isikweletu ngoba uNkulunkulu ayena uNkulunkulu wezikweletu. So leyo installment oyikhokha njalo ngenyanga uthi unikezwe uNkulunkulu leyo phone oyikhokhela imali engaka awuqaphela ubukisise.
leyo moto uyikhokhela o-10,000, phinde futhi ube ne-stress usawungena kumashinisa. Awuqaphele, awubukisise. Nkosi ibe nani, busisi nisibekele manje uze kuphathe. Amen.